Ngiyazi mangibona amaphosta kanje abantu bazobhala amaphosti ngathi bayadlala bephoste lapha ku-Facebook ethi usekhethe ukushiya phansi kubeni ngumlandeli owaziwa ngelika fraud yasenkandla yayiyisilimela isikhova lesitraka kusho lapha masikane promotion ku-Facebook. Into yami la if ngibona amaphosta kanje la iy'nsizwa lezi zilapha ku-TikTok ezikhulumelayo ngendlela ey'khuluma ngayo ey'phusha umsebenzi ngendlela ezophusha ngayo. Abanye basekho njengoba nizwile nje emalangeni ukuthi kube nesimo esibuhlungu sivelile yansizwa kaMvelase. Ebese kuba-ke nabanye-ke nabo-ke nje bayibhokela ngendlela yabo bayabathanda abalandeli baba ama-followers abo uyababhoka ngakhona. Kodwa-ke indaba yami la amaphosta kanje ningawathathele phansi. La eSouth Africa kunzima kakhulu. Njengoba nje ibhalile i-fraud yasenkandla ethi ngisacela ukuhoxa kumaskandi ngiyaxolisa uma ukhona la engageja khona isizwe sakithi. Ngeyingane nami nginamaphutha. Uma ngabuza nje ngibuza i-question eyi-1 mhlawumbe kukhona yini lapho i-fraud yasenkandla eyake yakhuluma mhlawumbe okuthize okufaka umaskandi ngoba ngihlale ngimbona mina ngokwami-ke eyipromothela nje umculo kaMthandeni SK lapho kunama-debate khona or kuthiwa ikhona i-post yakhe i-video etrendayo ebuya kuyena ngabe ikhona yini mina angazi ngize ngiyibone. Kodwa mase kubona ley'thombe kanje kunabantu izinto abayithatha serious kusho kuthiwa ubeganga wenze le post kusho kuthiwa ubengekho serious kodwa kunabantu abangayithatha serious lento. Kulula ukuthi la emhlabeni abantu beconvince-ke ukwenza into e-wrong kunokwenza into enhle. Yingakho nje uthola umuntu waqhamuka abantu abangaziwa bamenza kabi bayihambele kungaziwa ukuthi abebangene ngoba izinto ezilokhu yikhulunywa sikulesi simo esikusona ngenxa yamagama esiwakhulumile esiwashilo singanakile ukuthi sithinta abantu abathize angeke abajabulise lawo magama lawo. Abantu abasenay'nhliziyo, abantu abasenazwelo, abantu bayadinwa, abantu baya-react. So uma lokhu kuney'nkulumo lokhu kufaka amagama ney'thombe kanje kuzoba ne-problem ngempela. Kuzoba ne-problem ngempela. Yebo, bayayikhuluma vele into ey'cikayo abanye la kule post. Kodwa-ke ngendlela osekwenzeka ngayo nangendlela sekubhaleka ngayo izinto amaphosti akuyona indlela yokulungisa izinto. Akusiyo ngempela. Kanti umaskandi lo esiwuthanda kangaka usuzoba yini? Sizofikaphi? Angeke sibe nemibono engafani kanti because umaskandi uyilento oyiyona ngokwama-different ideas, different views. Asiboni into efanayo, sibona into ey'hlukile. Sithanda amaqhawe ethu ngendlela esiwathanda ngayo. Kodwa singawathandi amaqhawe ethu kangangokuba sesizogxoba abanye abantu amakhona. Akukho kahle kanjalo. Asibathandeni kahle abaculi bakithi laba esibalandelayo. Kodwa singabathandi ngale ndlela yokuthi sekuzovele kube lento ukuthi uma uyikhuluma mhlawumbe abantu bengayithandi. Uvele usukhulume nje kungenasidingo. Asikubhekeni nalokho. Abantu abanay'nhliziyo, abantu bashiselwa igazi. Libashisela kabi kubantu ebese baya-react. Okuyinto ebuhlungu kakhulu. Bayokhuluma abantu bethi hhayi ubani ubenzeni kube seku-late sekumoshakele. So asiwagwemeni-ke amaphosta kanje ngaleyo. Ayabheda nje kakhulu. Into okumele ikhuzwe le yinto ongamele ishayelwe ihlombe. What if uzoqhamuka omunye akhiphe enye ipost yakolunye uhlangothi bazothini? Abangale okunye uhlangothi kuzokwenzakalani after? Kunabantu abangayithatha serious phela leyo post leyo. Beyilandelele ukuthi futhi ziyenzeka lezi zinto lokhu zenzeka. Phela ningakhohlwa
kuwe umuntu mayebheda komunye usuke emthanda engamvikela futhi asukuma kwenza kube umsebenzi wakhe ukuthi ubani ulinyazwa kanjani, besukume befuna ukuthola ukuthi siyiphinisela kanjani. Abantu bangakwenza lokho, bekubheke abantu lokho ukuthi bengenzi izinto la bezodlala, and abantu bayahlupha, babhala ngamagama abo la ko-Facebook, baphendula amakhomenti laphana ngamagama abuhlungu lapha ko-TikTok. Abantu bazotrenda kabuhlungu abantu amakhomenti abo. Sisazoba nenkinga yalamakhomenti esiwenzayo, sizoba nenkinga ngama-post esiwenzayo, ngampela sizoba nenkinga, sizongaphumi la, sizogaxela kakhulu. So namanje ngisasho, asizameni ukuthi uma singena ezinkundleni zokuxhumana sibheke indlela esenza ngayo, asibheke ulimi lwethu, asibheke ukusukela abantu bengenze lutho. Uma singcweka or sibhokana, asibhokane ngokomculo lo sikuwo, siyeke ukuba personal, kuthuka umuntu engenze lutho umuntu ungamazi, umthukuza umbize ngoma wakhe, umbize nawo yonke into ezibuhlungu. Lelizwe leli lincane, iSouth Africa wabona wathi inkulu, incane lelizwe leli. Akekho ngeke akuthole. Nalamafoni anama-location uhlala wa-activate, uyafona, uyapost ukuthi ukuphi. Abantu banga-act against wena. Yiyo into ebuhlungu. Asifundeni-ke nawabanye ukuthi izinto esizenzayo zizosibangela inkinga. Yabona nje le post lo muntu obebhala lento, it's not okay. Akukho right. Siyavuma-ke impela-ke ku-wrong okuningi abakukhulumile egameni kaMaskandi bebhekisa kubaculi thizeni or kulo mculo loyo. Kabuhlungu futhi nakhona benyanya abantu abanyanyayo, kodwa-ke akuyona indlela yokwenza izinto sekubhala ama-post kanjena. Abantu bazoyithatha serious lezi zinto, kuyoba nenkinga, sizongaphili kahle. Abantu abathanda ukwenza ama-comment angenacopho, ama-comment a-right, ama-video ne-content, sebeyosaba nabo ukuthi siyakhuluma phela besilandele because awazi phela ukuthi uyolandelwa nini. Ngeke bekutshele uba sekukhala umndeni wakho lapho sekumosheka izinto, okuyinto e-wrong leyo, embi. Nathi asizameni kodwa-ke ukuzehlisa, sibe nomuntu, sizame nathi-ke ukuthi siye kodwa nathi ukuthi lokhu sigcona abaculi kabuhlungu. Kukhona ukugcona kwakho nokungcoka kwakhona, kodwa singabi personal. Yilokho engikucelayo. Alwehlo ulaka ama-Afrika, asibeni munye, sibambisane siye phambili. Ngiyabonga.